Ngithola isizathu sokudumisa umdali uma ngibheka wena dali. Uyisibusiso sithanda, ungathuka izolo kwenzeka isimanga mayidali. Manje noma kukhulunywa ngobuhle bendalo emqondweni nginokufikela isithombe sakho njalo. Ngikhole sengixoxelwa inhliziyo yami ithi kukhona intokazi ogama layo lingulethu yazi. Yena impela ufana negolide ezandleni zami ngokumthola uLetho ngingafaniswa nocebile wegazi. Ngabe sengilalelisisa isiqalo sendaba kwaphuthuma amehlo inhliziyo ingakaxoxi wathi ngimbone emoyizela ngosuku ecela ukuthatha nawe isithombe. Lana ufana nendondo ukuthola yena impela kungathiwa ngiwinile. Wafakaza eyodwa indlela. Yathi ngimuzwe ehleka ocingweni ngathi uzusho okuthile yancoma yathi uhleka kamnandi umntakwethu angifuni ukukukhohlisa wezwidi. Ngimthandile. Ekazi naye ungikhonzile. Kukhuluma inhliziyo nami ngididwe isiphetho sendaba kusho ukuthi akusilona iphutha kuyiqiniso kufanele nangempela ngikuthande. Phela uma kumnyama kuyami inhliziyo ngaye kufika ukukhanya. Ey ngoba vaye isibane ngisho emqondweni uma ngimcabanga ungafunga ngibheka izinkanyezi esibhakabhakeni. Zinkabi zami lento yenzeka izolo sikhuluma ocingweni. Qhawekazi lami usuphenduka uThixo wami wesifazane lapha emhlabeni. Impela nensizwa engafisi ukuthatha isengafisa ukuganwa ngokubona isiphalaphala somuntu ofana nawe. Ave usungenza ngiphethe ngithi uyona material wife edingwa yimina ngempela. Ubuhle bakho kubodwa bunguphi ubufakazi obugcwele ukuthi vele wadalelwa ukuba ngowami umfazi. I mean idlozi lami lesifazane. Oh I can't wait to call you muntu wami my forever gorgeous yazi okwegazi uthando lwakho kugiya lona kuphela kulowami umzimba. Yazi izolo angizange ngibuthi quthu ubuthongo ngilokhu ngibuke ngawayizolo ngiyazizwa nami nama ngiphilile kuzofanele ngibone udokotela hlezi angitshela ukuthi ikuphi inkinga ngoba ngingumqemane nje ngiphile saka angisiyi umuntu nesibhedlela ngiphikelele khona uthe uma yengichecka wathi Uthando lakho kugijima lona kuleyami imithambo yegazi Kulo mzimba lifikisa okwesimo sento esayisifo lwazakhela ikhaya kweyami inhliziyo lwahlala. Lolu thando lakho selize lagcwala lachitheka enhliziyweni yami kungathi ngiyagula kanti uthando lami ngawe sithando mangivula amehlo ngathi ngiyaphupha ngisibona sisobabili sidayisa lamalahla kini siwathala ngenqola yembongolo uthi uma sukhathele uncike lapha kumina unginamathele kuhle kwezithupha ziyokhu ugwayi ngiyazi sisebancane Ngale ndandatho bengisacela ungishade ungabi ngowami ngegama ube ngowami ngomphefumulo nenyama size sahlukaniswe ukuphuma komphefumulo kuyinyama. Kumina uKhaye ngicela ufaniswe nomphefumulo mama khona mhla ngahlukaniswa nawe impilo izokuma. Sekukancane nokungithola ngidlomza ngedwa ngoba ngaso sonke isikhathi sokucabanga engisitholayo emqondweni nginokuvakashelwa uwena. Nginokuyibuza nje ngelikusasa lami ukuthi lingayikusasa kanjani ngaphandle kwakho. Ngoba njalo uma ngidweba ikusasa ngomqondo ngiqale ngibeke isithombe sakho ukuhlobisa amaphupho ami. Uyohlezi uyimbali eqhakazile, uyohlezi uyigugu kimi.